Yabo mnakazi ngiyamthanda iphanda, umuntu ozama ngiyamthanda. Impilo yamanje siphila kwazi ifuna umuntu ozamayo. Ayimfuni umuntu ozohlala phansi nje avele nje ahamba first kabili kathathu uyoshona ezitolo ezimbili ezintathu kumhlamba usazama. Manje ngokureject nje izitolo ezimbili ezintathu uzothi hayi wena yayeka kuhlangana ngoba kunjani njani kazi. Into yokuqala first ukufesa nje ungafesa. Mawuthi akuhlangani kazi la uhlala khona shintsha indawo ohlala kuyona. Khulume nabantu obaziyo mawuthi khona umuntu mhlawumbe usathekweni umcele ndodo ukuzehlisa nje akudingi ukuthi umcebe nje ufuna nje ukuzokhosela ngalapha ukuzama umsebenzi noma inyanga yodwa inyanga ezimbili kazi budget ukushintsha indawo yakho uyokuya kwenye indawo ongahlala uzobona kazi increase nama chances ukuthi uthole isibani yabona yazi kuzanya ngendlela eningi zala ngendlela eningi ziningi indlela zokwenza imali kodwa nje ukuzehlisa nje ebantwini akusinto eyicala lo gazi akusinto eyicala kakhulukazi makuzoba into ezosiza wena futhi egcineni ungafuni ucatshangelwa ucatshangelwa ngathi awunangqondo usuthi ubesicefe abantu ungafuni ekucatshangelwa yonke into uyacatshangela sifikele wena neplan ufike nama suggestion for impilo yakho uzakhela impilo yakho zakhandele yakho impilo ungaphili impilo omunye umuntu yabona ngeke uthi yonke into ayihlangane kwenze uzothi akuhlangana kanjani ubuhleli phansi ungafuni ukuzama makuthi akuzame kulwahlelo kunishintsha indawo lokho angitshela khona ukuthi useThekwini akuzame eThekwini hambe uzame eBhalito nomkhona eGoli Cape Town ziningi indawo kazi ziningi indawo enemsebenzi ziningi imisebenzi isendaweni ezinkulu ziningi imisebenzi miningi ukuthi abantu ke phela abafuna ukwenza abafuna ukusebenza abantu bakonje manje uzovela ehle nje esihlahleni kazi akekho kazi umuntu ozokufukula la ukhona ongafuni ukuyifukula wona akekho ngiyakutshela buka akekho ozokufukula akekho futhi uzocabanga uhlelo ukuyicabangela wena akekho umuntu uzokucabangela